Yaba mfowethu, sanibona. Ngifuna ukuthi silungise iphutha lokuqala elikhona emhlabeni wethu sabantu abamnyama. Yiyekeni lento yokuthi mina khona ubulungu obukhona lapha egazini. Hhayi, ubaba wayemnyama. Yena wathanda belungu. Right. Bafowethu, mina ngiqala ngoMaweni nogogo Sikhotheni ukuthi inyanga ziyalwa. Yabona masikhuluma sithi musani ukuthwasisa iy'ngane, musani ukuthwasisa iy'febe. Sikhuluma ngale nto le. Njengamanje lezi iy'taparapa lezi ehamba manje zilulaza igama lobunyanga ngesilungu ebantwini bangaphandle okungabelungu. Lezi y'lima lezi ey'hamba manje zilulaza manje into yethu endlini emnyama. Ngenxa yokuthi nina nihamba nithwasisa nibheke ukuthi umuntu uyisifebe, umuntu uyisela, umuntu uyisilima, umuntu uyahlanya. Uhlanya luthwasiswa. Uthwasa kanjani uhlanya? Yabo mina ngifuna ukwazi ukuthi uMaweni noSikhotheni bathwasiswa ubani. Futhi kunendaba engiyiphethe zalaba bantu bobabili. Iy'nyanga bafowethu uma ukuthi aziboni ngasolinye, hlalwa phansi kulungiswa kungaze kufa abantu. Le nto leyo ukuthi manje sekuyokhulunywa lapha ko-TV manje khulunywa kulezi zinto lezi kuthiwa lezi zinto amafoni sokuhamba kuyathukwana manje. Hayi ubuthakathi lobo, ubulima, ubufebe. Uma kuwukuthi uyinyanga bafowethu yangempela, kumele ufane nomfundisi. Inyanga efana nomfundisi sebenzisa le nto le awuvele uphahluke nje kanti uyahlanya. Kumele ukuthi abantu babe nethemba kuwena nakwezinye iy'nyanga. Njengamanje iy'nyanga kwafika abantu abathwala ngabanye abantu abane-albinism. Njengamanje iy'nyanga zisathenjwa. Okay. Njengamanje iy'nyanga, kuney'nyanga le eThekwini edlala ngabantu. Iy'nyanga zisathenjwa. Kuney'nyanga la eGoli ey'bamba abantu inkunzi ezenza yonke into. Iy'nyanga zisathenjwa manje. So bafowethu engifuna ukunitshela khona ukuthi ningakholelwa ey'nyangeni zonke ezikwi-TV. Hhayi ngisho ukuthi ayikhona i-right, ayikuveze phela ubu-right bayo. Uyabona? Ngoba ngempela bafowethu kubuhlungu ukuthi ukhiphe imali yakho. Ukuya enyangeni kuyabiza. Khipha imali uthenga inkomo, kuthiwe ngifuna inkomo 15,000, 70,000, kanti umuntu uyiqola. Akuqola umuntu. Yabo? So njengamanje nganza kwethu ngifuna ukuthi-ke mina nginitshele le nto eyenziwa ugogo Sikhotheni nogogo uMaweni amasimba. Ayikho into leyo. Baloya abaloye mina ngibona. Thina iy'nyanga esizaziyo bafowethu iy'nyanga ezingaxabani. Iy'nyanga ziyalayelana inyanga. Uma kuwukuthi mina ngiyinyanga ngifikela ngiyakubhulela ngiyabona ukuthi okay lo muthi owukuthi angikwazi ukulapha into ewukuthi ngithi hamba kukhehlelezi uzokwelapha le nto le. Uthola ukuthi inyanga uthola ukuthi angikwazi ukuhlukanisa lokho. Omunye uyabhula akelaphi, omunye uyelapha akabhuli. Understand? Omunye welapha amathumba nezilonda nani. Omunye welapha yini lento leyo ukuthi umuntu athanda ulala namadoda everyday. Yini? Uthola omunye udila nempene. Yona lento ephethe uSikhotheni noMaweni impela ngithi. Yeah. Uyabona? Uthola ukuthi mina njengoba ngidila ngempene nje ngifika laphana ngifike ngikwelaphe noma ngikwelapha ngokuthi ngilokhu nje okanye ngikwelapha ngendlela engikwelapha ngayo. Uyabona? Iphela impene kaMaweni, iphela impene kaSikhotheni. Yiyo lento owenza ukuthi kancane impene. Ngoba umuntu wesifazane ekhuluma kakhulu kunento lokhithi lapha kubhontshisi ithi. And manje uhleze ejula nabafana la u-grade 10 biyomnwaya. Munempene woza kophungalenja sikwelaphe impene lena
sasuvuka uculu washa ya hayi lento enobe nithukana nabafazi hambani yogana zinja ngeke kuba ngumsindo hambani yogana umuntu athola indoda yangempela hayi uze kuthi umuntu umfazi ufuna uba namadoda amabili kusho ukuthi vele le ndoda onayo akho lutho ebhluweni asihlambalazo samadoda impene nempene lento ukuthukana izinyanga kuthiwa hey ngeke ungenze lutho nginama voice note wakho kwasha kwachima impene ufebe yalunywa unenkinga ya vele ngitshela iqiniso ngamanye nihambe nothwala ngami anginandaba zinja vele ngeke nenze lutho eyi lento leyo kufuna uduma bafowethu ngezinto ezibucayi fana nento eyenziwa imfeza emnyama le eyokuthi yena usethandana namanye amadoda isigcwagca into ngeke uyiqede lento leyo yokulandela uziyofa understand yokulandela uziyofa ngoba manje abantu bayamangala ukuthi awu imfezi yenzani manje iqalisa ukukhohlwa lento leyo kumele silandele namasimba yabona ngoba vele nje kumasikanda sinazo isitabane lesisodwa so namhlanje nje imfeza iculi umasikanda icule umculo weyitabane hlangene nalento leyo yeah thank you very much ilike ipage lami lapho uPhungalenja TV ukukhamisa nifollowe yeah